Ngiyanikelela Manazaretha amahle enkosini. Indlela yahlembe yinde Manazaretha. Futhi inzima iyahlaba inamathi nameva. Singaba abaningi kodwa kuthiwa ihanjwa abambalwa. Asenze okudingwa uyena. Singazenzeli okuyitho. Ngime phambi kwenu njengoba ngikuphila kunini. Futhi into efanele siyenze Manazaretha asingakuphoqi ukukholwa kube ukuvuma kwenhliziyo. Abanhliziyo ephambeneyo bayisinengiso kuJehova. Ukusho abanhliziyo ephambeneyo ilaba abangafuni ukulalela. Namhlanje ke bantwana baNkulunkulu umhlangano uyavala. Sizokwemukeliswa izibusiso, sizovuna besikutshala kusukela umhlangano ngene. Umuntu phela uzovuna abekutshala. Akekho noyedwa ozohamba ngaphethe lutho. Ngoba ngiphethe into embi, ngiphethe isiqalekiso, ngiphethe isibusiso. Lesiqalekiso siyatholakala. Nkosi kusenzizwile. Nkosi nibusise. Nkosi nibusise. Nkosi nibusise. Sidinga phezulu ladlula hlula phakathisiwe ukuthi amazitho amadolo basegilisila obele bayakethisa xa ke samagqala bebathoteni dokusekhona ijuqu